Yasikwazi ungibizeleni la? Angisakufuni Mthandeni. Awusa- Angisakuthandi. Anifuni next edibene nawe ungaphinde ungifonele. Okay. Okay. Yeah. Hayibo, awuzongicanga nongicenga. Vele ungangithandi wena. Okay, Spurs. Ngiyakuncenga. Pho ke uyaphi mama? Okay. Ngiyakuncenga. Phela nje. Yeah, phela. Hayibo. Mara ethi meyicinga ukumthengela iGucci bag nje. Manje nami mfana ngithekele Gucci bag. Ngibhange la kwena. Asithe njena ke sisi. Mina ke ngiyakwala, siyahlukana, phelile, finish, phone. Asoze kalo. Soze undale wena. Soze Mthandeni. Ilahlelani? Ngiyakwala ke. Soze Mthandeni. Ya sibuka hlam. Hey, KTF. Hey, unjani boss? Sengifikile sekuze kwalunga. Walingani yakithi wena? Hayi, bengithi ngiyamdlalisa. Kule relationship siyadlala. Oh, niyadlala kanjani ngithi uhlezi ukuthi kuphule namadola la. Hayi KTF, hayi phela mina nawe asijoli. Usho ukuthi mina ngifuna ukujola nawe. Cha, cha. Usho ukuthini? Cha, bengidlalela nje. Ngesola abazali bakhona, yes? Awusesifaka abazali manje kunethu. Abazali bangena kanjani? Hey wena, hey. Kufa uyenze ukuthi uqolise enganeni yakithi, uyithengele ipresent manje. Uzwini? Yangizwela KTF. KTF hamba. Thola. Hayi. Manje ke baby. Ungafuna mhlawumbe ngikuthengele ipresent enjani? Mama yini sithanda sami. Noma ungangithengela ntoni? It's the thought that counts. Ayingcono ke baby. Kahle ngaphezulu ko-1000 ne? 1000. Kanti ucabanga ukuthi kephi la zobe ngiyapha mama wesilimo. Dovele ngibiza uKTF. Hayi. Hayi, ngombiza uKTF. Hayi. Bekudlala yazi siyadlala kule relationship. Lokile sithando sami. Ngizoyithenga leyo present leyo. Nkosi sithanda sami ne? Okay. Ngizokubona ke. Okay. Alright. Okay. Hey. Uzongiyala uPia. Hey, I'm talking about you later.